Hello everyone, hope usuku lakho luhamba kahle. Ungangibiza ukwazi konke uma uthanda. Akuyena yini uPastor Enigma ezodelela nje uZanele Mbokazi ethi uyakhala esihogweni. Cabanga. Umndeni wakhe nje angicabanga ukuthi awakaphuli amanxeba wokuthi uZanele Mbokazi akasekho emhlabeni. Yethu uPastor Enigma uzovusa amanxeba. Awucabange nje sithi rest in peace, and then uzoza umuntu nje ezokhuluma ngawe ezothi wena uyasha esihogweni. Lapho akekho umuntu ongazi ukuthi lo mama lo ubengeve umama olungile, esonta enenhliziyo enhle. Bengenza kanjani ukuthi i-cancer yakhe ingabi khona bakithi? Ngitsheliwe ukuthi ugogo akakwazi ukuza la angabi ne-cancer yakhe. Gogo nansi i-cancer yakhe yakho. Angisho nento yakhe emnandi le. Ngitsheliwe phela. Yena uzothi usesihogweni. Awucabange nje umndeni wakhe nje ubuhlungu obuzwayo bezwa lento ayishoyo. Okubuhlungu ke futhi uzoboshwa. Mina ngiyantshela uzoboshwa lo muntu ngoba ufaka amagama abantu aza uzithini usuke ethi uyaprofetha lento ayenzayo ukuthi adicelela amagama abanye abantu kabi, ngoba phela useyamshintsha lo mama ekuhlonipheni kwakhe kade ehamba usezowenza ngazuthi nje ube nezono eziningi njengoba esesihogweni. Bazomsuwa ngekutshela umndeni wakhe nje uzomsuwa. Ayikho right lento ayenzayo ukuthi azokhuluma kabi kanje ngomama ade ehlonishwa kanje. Ayikho nje right lento ayenzayo. Okay, that was all for today. I really hope you enjoyed the video, even though ibize nezindaba ezingekho mnandi, but anyways ke sivala lapho i-video namhlanje sibe ungqi. And uma uthi enjoy like i-video ngiyacela ukuthi usmash lo like button, uphinde usmash lo subscribe button, and mina ke ngizokubona kwi-video elandelayo. See you in the next video. Bye. Ukuthi gogo wena gogo nje awukwazi ukuthi i-cancer yakhe ingabi khona. Moya ongcwele.